Siphinde sibabingelela ababukeli emakhaya. Sikhaya TV2. Sisemlazi lapho sikhona njengamanje endaweni yase Ward 78. Lapho sinodade wethu khona esizoxoxa naye oyewasicela ukuba sifike azosazisa isimo abhekene naso noma isimo ahleli phansi kwaso. Sinaye ke manje udade wethu engizoke ngimbingelele sikwazi ukuthi bese siza ukuthi ungubani asilandise udaba lakhe ukuthi ngabe kwenzakalani kusuka kuphi. Sawubona dade wethu kunjani kodwa? Bhuti ngiyaphila. Ngizocela ukuthi ke utshela ababukeli emakhaya ukuthi ke ngabe usisi ubani kungani namhlanje silapha kule ndawo. Sizwe nalesi story office ukuba usilandise ngaso ngenxa yendlela ophiliseka ngakhona. Okay, shothi igama lami ngophindile wakacela kakhela emlazi. La kwabhidlizwa la izindlu la stay. Semekubhidlizwa sathi nje sokuthi izosheshe ilunge. So manje kuzophela unyaka wesibili lo. Akwenzeke luso bayafika bathatha ama-ID bafike bathathe ama house number nenamba zethu bazofona bazokwenzani akwenzeke luso. So njoba ke ngichaza ke nayi indlu la emva kweni ngihlala nezingane ezo3 la iyanetha le ndlu le kakhulu njalo emikade nethu ulungisani bake babone bonke abantu la ukuthi ngivuke ekseni ngineke imbhede yabo bengajabula uma ukuthi mhlambe njoba ngikhuluma nani kukhona usize ngizolithola yabo ngoba hayi impela angiboni ukuthi ngizolithola lolu olalapha kokhanseleni lapha phesheya angifuni uqamba manga ngoba njalo benzini nangesonto bebefikile ngibabuza ukuthi indaba lo nithatha izinto ezodwa ngoba mina nginendlela zami fanele ngihambe ngizohlala ngilindele nani lo ngizongitshela ukuthi ngifuna i-ID ne phone number ne house number izinto enihlezi ninazo yebo lonto yona nje inkinga engibhekene nayo leyo kakhulu. Okay, mhlambe ke uma ngangibuze dade wethu ukuthi ke uma nikhuluma nokhansela njenganomuntu okuyena ugqeba wendawo ngabe uyaye athini noma athi ingabe yini ebambayo noma evimbile ukuthi kuqhubeke lokho obesekuqaliwe? Indaba zenkontrakt kuthiwa inkontrakt ezongena la zo2 and ziyabanga emva kwaloko kwemesibuzo usenze njani thina ke basithembisa indaba yothayile asazi noma labo sayela basa-odiwe noma sebekhona basababekile basafuna ukuthi basabele ngabo umuntu ngabunye ngoba sibaningi esabhilizelwa sasala kanje baye bathi indaba zenkontrakt ziyabanga aphinda athembise ngendaba yothayila kusisoqongqosela khona la elephini siqongqosele ngabo labo thayila laba azobaletha yini esingazi nakhona ukuthi bazofika nini. Okusho ukuthi mekhuluma uye angabi nesiqinisekiso noma anikeze ukuthi ngesikhathi esithize noma ngosuku oluthize uyobe sezama ukuthi alethe lokho okuwusizo lesikhashana ukuthi nikwazi ukuba nompheme wokukhosela akazi abe specific ngokuthi ingaba isikhathi esingakanani mhlawumbe ukuthi kuze kugcine kwenzeka lokho. Hayi ngabe ngiqamba manga ukuba specific angazi ngizinguzo ngoba njengoba kutshela ukuthi nale ndaba le inkontrakt kuthiwa zizoza kwathiwa ngeke iphele inyanga ngeke uphele u2 months manje into enjalo ungayikhuluma uthini wena oxakekile. Mhlawumbe ke mangingabuza dade wethu njoba siyayibona indlu le okuyona uyachaza uthi unabantwana abathathu phakathi ngabe ke indlela enilala ngayo njoba kuyindlu ebonakala incane ngalolu hlobo nenilala endlelani kulesi simo esinjengana lesi bese nenza njani uma kufika ke isimo semvula njengoba izulu liba lokuguquguquka nje? Phakathi khona ama-3 kota embhede awu2 abafana awu2 amantombazane mina nengane amantombazane magcina melinetha kwangempela ngingilalela kamakhelwane noma ingala kamngane ami ufikile suke lihlaba ngempela ke lapho nami ngisaba nanokuthi izwa noma inini lendlu ewele kumina. Cha siyabonga kakhulu kuyazwakala okushoyo. Ngiyethemba futhi ukuthi nababukeli nabalaleli emakhaya bayezwa ukuthi ke kunesimo esinjengana lesi okhala ngokuthi ufisa ukuthi ulekeleleke kusona. Siyabonga kakhulu ke dade wethu. Njengoba sizizwele ke balaleli emakhaya ukuthi nangu dade wethu uyalibika udaba lwakhe la ukuthi kunesimo sokuthi bayakwazi ukuthi badilizelwe izindlu ngethemba lokuthi ke bazokwakhelwa izindlu ezidecent abazokwazi ukuthi bahlale kuzona ngendlela enentokomalo. Manje ke kubonakala ngazathi bathi mabedilizelwa base behlala ke kulendlu eniyibonayo ngasemva kwami ekuyiyona nje eziqhugwanyana elincanyana
akhala ngokuthi ke iyana kakhulu uma linetha nje izulu impela akakwazi ukuthi alale khona nezingane ngoba uma ubuka nje ngala emva kwami ukuthi even indonga zakhona zisupportwe yilutho seluyidonga nje oluzimele eceleni olungawa noma yinini ngoba ayikho into elisupportile. So ke kuleso simo esinjengana leso ke ukhalela ukuthi ke athole noma uluphi uhlobo losizo angasakwazi ukuthi alithole ukuze akwazi ukuhlala kahle unezingane ke azibalayo ukuthi izintathu anazo phakathi kwekhaya. Esingacela ukuthi ke noma ngabe ubani kungaba nosizo kulesi simo akwazi ukusondelela eduzane axhumane nekhaya TV ukuthi ke kusibonakala ukuthi yini engenziwa ukulekelela kulesi simo esinjengana lesi. Siyabonga ke siyikhaya TV ongakwenza okumnandi ukuthi usubscribe kuleli page ukwazi ukuzithola sishisa. Sizithatha zinje kuba zinjalo singahluziwe. Sibonge kakhulu. Qimshelele. Thank you.